Sanibonani emakhaya. Nikhuluma noMduduzi Makhanya omphathi weBafololo Production. Sihleli nomfowethu uNjabulo la ngaphansi kweshow entsha ekuthiwa Asikhulume. Engicabanga ukuthi thina ezibafololo sithandile ukuthi sibe ingxenye yale show yamfowethu cause sihlalile sambuka kuma platforms, ma social media, ey'ndaweni ey'ningi. Cabanga ukuthi kakhulukazi ko-TikTok mfowethu uyatholakala edlulisa ama-messages ekade siwabona ethinta kakhulu i-youth nabantu base-South Africa nje bebonke abamnyama, kusukela ey'ntweni zempilo, i-culture yethu abantu abamnyama. So sabona ukuthi kungakuhle siyithathe lento kade siyibuka ku-TikTok, siyenzele abantu, siyishuthele abantu, siseke umfowethu ukuthi le message ekade iportray siyibona kuma social media idlulele kubantu, bayazi, bayizwe, cause sibone inomsoco omkhulu ozokwazi ukusiza kakhulu i-youth. Esizocela ezibafololo production ukuthi siyiseke le show entsha Asikhulume, siyilandele, sikhomente. Siphinde ke sibonge wonke ama productions athe uma ngiwamemeza sihlela lo mcimbi Asikhulume ukuthi kushuthwe le show, athi no, Bafololo, siyafisa ukuba ingxenye yawo. Ama production afana ne-Art Slave abe ingxenye enkulu, i-Art Slave ephethwe umfowethu Senabelo Ntshele, ithe no futhi uma kuwukuthi sishutha into ezokwakha i-youth nezosiza umphakathi wase South Africa, siyafisa ukuba ingxenye. Siyabonga kakhulu kwi-Art Slave. Siphinde sibonge nakwi PMB Achievers. Siyazi umfowethu naye uZungu mezoba khona la, waseka yena ukuthi bafethu, noma ngingekho ngiyingxenye, so uma nishuthile bafethu nemsebenzi, nami ngiyafisa ukuba ingxenye yawo. Siyayibonga ne-PMB. Sizobonga ke inkunzi malanga ke, usound engineer wethu, ukuyena osenzela ama sound ukuthi abe right, ukhulumeni Credibility Records. So ngiwabonga wonke lama production, imfoka Mnguni, ngoba ukuba umengekho umengeke sikwazi ukuqala le show. Siyacela ukuthi nabanye bafisa ukulekelela nokuseka ngazo zonke izinto ezokwenza umsebenzi uthi ukhule, singakuthokozela lokho ukuthi baxhumane nathi kuma platform. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nani, abe nathi, abe nawe mfoka Mnguni ngama messages osinika wona. Siyabonga.